Greetings to our viewers. My name is Chantel Mangete. I welcome you to Imbeleko. Lapho esikhuluma khona ngey'tori zabantu, true stories. We have a singer today, Wemaskandi. He's going to introduce himself. Angibingelele kulo lonke nje izwe lapho kufikela khona isikhondla ke sale podcast but imbeleko ukapteni ke onibingelelayo owaziwa ngokuthi kapteni endimeni kaMaskandi. So namhlanje ke sicela nihlale nathi sihlale nani sisazothi ukuthi qaphu ngiyabonga kakhulu ukuthi ngibe sekhaya ngizizwa ngisekhaya mangila. Ngiyabonga kakhulu kapteni lokhulumayo. Okay, so Kapteni angangichazela ukuba yena ubuyaphi ekhaya njalo liqale nini uCuli Maskandi? Ukapteni udabuka noma ngizothi ekhaya la eqhamuka khona uKwaZulu Natal ePietermaritzburg. Kunendawo nje mawuphuma kancane edolobheni laseMaritzburg kuthiwa kwaSwayimani. Kulapho ke ngazalelwa khona ngakhulela khona nentaba yami lapho futhi ikhona. Endimeni kaMaskandi ungena nje professionally ngithi mangingaphosisi unyaka ka2003 lapho ngajoyina khona iqembu ikhansela noJBC ade liphinde laziwe futhi ikhansela band. Kulapho ke ngizothi ngiqale nje professionally ngoba impela ilang donse khona iminyaka ngeminyaka kwaze kwazoba 2006 kuya 2007 lapho kuba khansela ashiya khona saqhubeka ezibhendi kaKhansela bekunamaqembu amanye kade ekhona ukapteni eyingxenye yabo njengekadini ezethenjwa esiqhubekile nalo kwaze ngonyaka 2008 lapho ke hayi engathi ake ngireverse nami ngihlehle ngoba uvele ukujoyina kwami umculo kwawukuthi ekugcineni ngibe nento eqondene nami ngoba kwakuyiphupho lami ukuthi umuntu engangimthanda kwakuyena bakumkhiza uKhansela uyena engizothi waye role model kimi ngisewumfana nje omncane emakhaya kusakhala amacassette kwaze kwafika ama CD. Kodwa ke ngo2010 kula ukapteni ke akwazi ukuthi azimele khona wakhipha ialbum yokuqala eyayisihloko esithi ubhubhane. Namanje kusakhulunywa ngayo, namanje abantu basakhala ngayo ngoba namanje sashisa phela. Angingazeke ngenhlanhla kuyinhlanhla angaze mina ngekapteni ngakhipha ialbum ebandayo cha. Mangikhipha siyishisa nje. Ningangizwisa nje leyo ngoma sizwe. Bazoyikhumbula abaningi ngoba njoba ngithi ubhubhane kunengoma nje ekuyiyona kade ititle ebihamba ngalendlela wakala mama kamhlonje ngakuba kukwenzeni wabalisa mama kamhlonje ngakuba kukwenzeni ubufuna ngikwenzeleni ubufisa ngikwenzeleni we mama izoba ibinzima ngoba bekukhona ibuthe ngithi take 2 ithi hayi idlule le ndaba baba webaba ngiqondeleni ubungeke yini usangiqondelela ubungeke yini usangiqondelela eyomndeni yadlula. Ubhubhane ke lo album erizwe ngonyaka ka2010 abekhona ke namanye njoba silana nje kunealbum futhi ezophuma entsha kaKapteni esihloko sayo esithi angiziboni ngimbathela omunye umuntu. Why ninikeze that title ukuthi angiziboni ngimbathela omunye umuntu? What's the main reason lize linikeze leyo title? Ukapteni sisichanthela mecula ngicula mina izinto ezireality angiculi into nje inzwabethi ngicula into eyiyona nezinto ezenzakalayo njoba ithi angiziboni ngibathela umuntu umuntu wesifazane lo ngoba kubulule ekutheni abantu bathandane bazwane kube kuhle kuze kutholwe ngisho abantwana beqise kunabantwana umuntu enze ama sacrifices amaningi kwanezinto mhlawumbe akazinyutha noma akazimisayo esitike kulelo budlelwano kodwa kube lula komunye ukuthi
ashintshe. So yilo wesifazane osekhala ukuthi awunamhlanje uyangilahla, namhlanje uyangishiya. Mina wangithola ngingenje, namhlanje nginemthungu ngizalela wena. Kodwa angiziboni ngimbathela omunye umuntu ngoba wena osungazi kangcono. Isho leyo nto nje lo album. Kodwa ngoba ingoma vele esizophuma abantu kuyobasiza kakhulu ukuthi bayoyithola endaweni ezifanele ngoba umculo usutholakala via through digital kuma online. Siyobatshena futhi mase konke sekuhlelekile kodwa nje ihamba kanjalo seswami. Hayi leyo ngoma actually mina ngokubona kwami it's a good song because kulezi insuku nje kuma relationship it's easy for a man to just up and go. Yeah. After destroying a woman's life ngoba lo muntu ongumfazi usezele waba nengane umise icareer lakhe kunabanye abantu axabane nabo because of that relationship. Yeah. Then overnight umuntu endoda seka decide ukuthi hayi no mina sengikhathele ngawo sefuna ukuya komunye umuntu. After changing yourself manje yena mayihamba he can always start again, but for umuntu wesifazana ukuthi aqale kahle ambathe ingubo afunde omunye umuntu afundwe naye futhi ngomunye umuntu akululanga. Ingoma emnanikeleyo Impela ihlala khona odabeni ngoba njengoba ngike ngasho ekutheni uCaptain Mecula ucula ngezinto ezenzakalayo futhi ezomthinta omunye umuntu, hayi ngoba sike siyipersonalizer kodwa sifuna ukudlulisa umyalezo ofika uhlale straight emntwini ngamunye ngoba kubalekile uma umcula angiculeli mina angiculeli abantu bakithi kodwa sosuculela amazwe ngoba siculela umhlaba ekutheneni umuntu akube ingoma ezomakha umuntu noma kuthi sesimene esibi imduduze mawuthi isimene njani futhi imvuselele nje injalo nje sizama nje ukuyichaza nje injalo phela. Okay, so bengithanda ukubuza lana ukuthi who motivated you ukuqaleni ijourney yenu yomusic, umuntu ongiwayeliqhuquzela? Mangizohlela njengomfana okhulele emakhaya futhi ezalelwa khona umncane ukukhula ekhaya kwaMhlongo ngoba uMhlongo isibongo mhlawumbe akungichazanga. Kunobhuti wami omdala ifirstborn nje kamama nobaba uyena inkosana ngokwesizulu. Ube ayikho album okanye icassette kaKhansela noJBC kaKhansela band abengayithengi, ubemlandela kakhulu uKhansela nabanye omaskandi ke nomculo ombhaqanga nezicathamela kodwa ukuzizwa ikhala umuntu owangena kumina wagxila iyona lensizwa kaMkhize uKhansela uJBC. So yaqala ke lonke isekelo yothando kodwa masiya ngokuthi umuntu wangimotivate owafaka le injection kumina shuthi ngizothi ubhuti wami ngokuthi uyena owayesatohoza ekwazi ukuthi iKhansela amalikhiphile athengisa icassette. So ngathi idlalo hayi lakhulu uthando ladondobala uthando kwaze kwafika isikhathi sokuthi ke ngiyaxhumana noKhansela noJBC ngangisafunda isikole kulezo sikhathi. Ngisafunda nje la ku grade 10 mangaphosisi sasathi standard 8 ngalezo sikhathi njengoba sokwama grade manje. Masixhumana naye washo no mfana kithi ngoba usafunda awufundi isikole uqede, mawusuqedile isikole sesingaxhumana ukuthi uze eGoli ngoba ngiyambonga futhi ngoba wanginika ioption mina kwase kuduma nje umculo ekhanda ngoba mase sixhumene futhi wangitshela ukuthi no angifisi makwenzeka kuba nezingqinamba okanye umculo ongasahambi kahle uthi egcineni awusenawo uplan B okanye uplan C. So kodwa umuntu nje owangimotivate ngizothi ubhuti wami kanti ngempela futhi ngenhlanhla ngoba ungafisa ukuxhumana nomuntu othizeni akubona bonke abantu ababanenhlanhla othi mawulandela umuntu uzogcina usebenze naye iminyaka futhi akufundisa okuthize nokuthize ekugcineni namhlanje ngizimele njengokapteni kodwa kubalekile kuthena abantu balazi iqiniso ukuthi ukapteni ubani, ukapteni waqala kanjani, ubani imentor kakapteni, irole model kakapteni ubani injalo nje. Hayi kuhle. So njengomuntu obesemakhaya kunjani I'm sure kunzima ngafuna ukuqala umculo ngapho semakhaya ngoba most of ama connections yonke into nje ise ingapha ngaseGoli. Ngayibeka kanjalo masizothatha ngokwesikhathi sangaleso sikhathi kuleyo minyaka compared to isikhathi samanje. Kodwa futhi ngingaphinde
ngenza vice versa ngoba for mina as ukapteni wawusemnandi kumculo ngaleso sikhathi ngoba kwakusasebenza italent kwakusasebenza ikhono ingekho indaba yo connection ukuthi wazana nobani ingekho indaba ye corruption ngoba kumanje umculo udungekile ucula ngisho abantu abama-fan angabe babalandeli angabe ibona abathenga umculo ibona abaculayo umuntu nje wadanisa imali mhlawumbe ya 10,000 upward ungena e-studio akusebenzi ukuthi unekhono manje so that why nje i-industry i-overload yabona ukuthi kune-overload endimeni kamaskandi kune-overload ukudlula wonke amajendli ngoba khona umuntu ovela athatha imali ahlanganise angene e-studio ayothuka abantu ahlambalaze lento ibulala umculo kunama-comedian kodwa bayibiza abantu babaculi manje lo muntu lo muntu kahle ijendli yakhe lo muntu usomahlala lo so yenza ukuthi i-industry yethu ingahlonipheki futhi namanye amazwe azongasithathi seriously because kudala njengoba ngithi kwakungcono wawenza idemo mawufisa ungena endimeni kunabantu abakhethwa ipanel elalela amademo azophasisa le demo elethiwe ayifailise manje akukho lokho umuntu thuka bak-approach mhlawumbe ethi yibhuti ukapteni ngifisa ukucula mhlawumbe akuzwise something bese uthi no mfana mawulungisa u-1 no-2 no-3 ubone ukuthi uyambambezela uzofuna amadabula apha yengale ingakho kumculo kanje basekhona abantu abaculayo ngoba ngempela kuqala bekuculwa hayi lento eyenzayo manje vele kuhlangana e-studio bekurehezwa kupractice ngoba bedlulisa i-message abaculi bakudala nabamanje bayacula bamanje bebecula kudala kodwa-ke ngoba umculo sesiwulandela ngoku-certain ages abanye abakwazi ngoma babuza ukuthi uyamazi uNxalothi uyamazi umxosheni noMashelela abantu ababecula bengalingisi umuntu nje avele enza into kodwa-ke egcineni-ke kufuneka sikwamukele ekutheni isikhathi kodwa kuhle-ke for bona ngoba izinto zenzeka via digitali kuyabasebenzela kuyabasiza kodwa siyaba-encourage ekutheni abangayeki ukucula kodwa angingathukwana angingahlambalazi akwakhiwa abantu akuvuselelwa abantu noma ugxeka ngokwakha yilokho esikufisa kakhulu ekutheni umculo-ke uyodlondlobala uhlonishwe. So i-overcrowding kumaskandi yenza izinto I'm sure zibe nzima akuna competition ni survive kanjani because everyone is singing emaskandi ingane ephuma manje esikolweni engakaqedi nayo iphuma isicula umaskandi manje nami ngavuka ngidecide ukuthi sengifuna umacula umaskandi lokho so siswami nababukeli nje bembeleko lo mbuzo oshoyo uyinkinga kakhulu ngoba kunemicimbi ebakhona i-industry ishintshe kakhulu abaculi abaningi bathembele emcimbini ukuthi makwenza kune-event noma umcimbi thizeni ngingaqasheka uthothe egcineni abanye noma bebiziwe abakhokheleki ngendlela abanye bagcina kuba nama-caucus thizeni ekutheneni hayi ngoba uye emcimbini othize kulosho ukuthi wena wamukekile usufakwe impini ungangena kuzona so kodwa le overload esikhuluma ngayo iyinkinga because iyawubulala kakhulu umaskandi mhlawumbe out of 10 uthola mhlawumbe abantu aba-right bawu-4 ngiyacabanga usho ukuthi wonke lo 6 akubona abaculi abalandeli ongabe ibona abasithengayo laba kodwa sicula nabo sibangiswa yibona othothi noma siwuthumela umculo emsakazweni under SABC nama-community radios uzothothi kugcwele bakutshela ukuthi awulinde mhlawumbe amaviki aya ko-6 5 ukuze umculo ungene ugcina ungangenile futhi so kuyinkinga kakhulu nje inkinga esinayo kodwa-ke sizosho ukuthi life kabi ngoba ngempela life ngathi wena thina esaziyo ukuthi saqala ukucula kunjani uyudabuke uma usubuka ukuthi hey madoda umculo obuhlonishwa kanje baningi abafethu abawuzama umculo abenzinto ey-right abazakhela ngisho imicimbi yabo abazama ukuthi umculo bawuphushe bawuphamise kodwa lekho nje kushinye mixture ekhona ibanga nje i-traffic embi eyenza ukuthi egcineni umuntu uyabuka ngempela uzube namahloni uma umculo ubuka ukuthi ayibo umculi naloya akusikho ukuthi siyiphakamise kodwa kufanele sikhulume iqiniso ngoba lento egcineni iyayilimaza indima yethu and amanye amajendli agcina futhi esihleka nabanye abahle bemcimbi bethi ungasitsheli ngabo bomaskandi yabo so inkinga esinayo leyo kodwa akukho okutheni esingakwenza ngoba kunjena nje. Okay.
So bengithanda ukubuza lana ukuthi the first time lingena like on stage, performing on stage, Yeah. how was your experience? When was it? Mangaphosisi sasise Jabulani Amphitheatre kwakuyishow yokuqala lapho nangisahamba nobaba Khansela kwakukhona ubaba uBhekumuzi Thuli naye ongasekho kukhona iSoul Brothers ubaba David Masondo wawusenesasaso umculo abantu bekuthakazela umculo kwawena uzizwa ngekathi nicula ubotha abantu indlela abantu appreciate ngayo indlela abanijabulela ngakhona so ubumnandi kakhulu umculo ubumnandi kakhulu nawe ukuzizwa nje ukuthi hey ngempela cha sayishaya zikhala live kungamayi moya CD noma ikhasi zikhala live lento engasekho manje kwakuze kube nemidlalo kwazi mhlawumbe inyanga mayophela kuzoba nama live shows sihambe kusemahholweni sisuke eGoli soze siyofika mhlawumbe eKZN kushintshwa amadolobha nendawo nefundazwe mhlawumbe siyakuphi umculo osemnandi ngezo sikhathi so I live performance wawuyizwa uyifila ngoba mawunika I live performance la usuke uzikhombisa wena usunika istage angathi umuntu uthi hayi ukapteni umnandi mawumlalele kodwa mawusumbuka kunaleyo language uzothi uyabhora noma unjani because egcineni bayiflu kakhulu abaculi abazoperforma live performance unfortunately ke nabayazi kangcono abalitholi futhi ithuba lokuthi bayiperforme due to yona le overcrowd engishoyo ukuthi kuminyene Too much. Okay, so ngicela ngicolela ingoma yenu elaqala ukuyicula first enayiriza ninodwa okay as uCaptain first song yenu mhlambe ngoba ngicawuthi engiqale ngazo lezi mhlambe ngingaya kuyilandelile okay it's fine ngicawuthi ngoba ialbum engalandela ngawe as uCaptain yayihloko esithi umbayimbayi yayihamba nje kanje yasizolandelwa ethi ngithi udinga umkhuleko kuze kuzofika lethi bengithi uyayidlalela maningi ama-album okukhomba ukuthi ngempela sisuka kude umbayimbayi ke wawuhamba ukuthi mina ngumbayimbayi mfana wami hayi ungangihlokolozi yimi umbayimbayi mfana wami yizwa lami phela umbayimbayi inqola yezimpi phela umbayimbayi inqola yezimanga yizwa lami uyozungibaza ngaqondo uyozungibumba ngodaka mina izibambano yawuntweba phansi uhambe nami yona ke ngoma ke leyo ke umbayimbayi owalanywa yona ke le album engithi bangongqoza nyangowathingena ngatawubhinqanga hayi wemzalwane wami udinga umkhuleko bangongqoza nyangowathingena ngatawuqobanga hayi wemzalwane wami udinga umkhuleko kutheni umfulela ungampetheni kutheni udingana kade uhamba nqunu hayi wemzalwane wami yayithi udinga umkhuleko ke leyo ngicula ingoma eziyihloko kwaze kwazofika kulena-ke abaningi bayithandile ngoba namanje uyayithola la ku-TikTok bayenza amagimmick amaningi okhomba ukuthi into esiyenzayo abantu bayithakasela ushasha amagama amaningi shamfong akakhulumanga kakhulu wakhombisa impumela yakhe yegazi wafele wakhala wathi wathi well wathi ngengipinde so leyo ngisho ungavulaphi uyayithola abantu beyishuthile kuyasijabulisa-ke ngoba masenza into uthothi ngempela egcineni abantu benza konke abakuthandayo ngayo so iyona album-ke egcinile elandelwa yile engithe isihloko sayo sithi angiziboni ngiphathele omunye okay so njengomculi ne lizwa kanjani malibona abantu ingoma yenu isiba viral ithandwa ngabantu nithi maybe niyangena kubo TikTok chasene nama video more than 50 bedlala ingoma yenu ningene kuma social media accounts libona abantu bejabulela ingoma yenu benijabulela beyisebenzisa beyishare njengomculi nje umnikazi wengoma wenu uzizwa kanjani how do you feel
Lokho kuyasigqugquzela kakhulu siswami kusinika ithemba ukuthi noqozi nofuqufuqu lokuthi ngempela asiqhubeke siye phambili njengoba ngeke ngasho ekuqaleni ekuthaneni mawucula usukuculela umhlaba so lonto nje mawenza into isuke ikunika ekutheni qhubeka kakhulu ubhale into yakhayo ubhale into ezogqugquzela umuntu ubhale into ezoduduza umuntu so lokho nje abantu ngathi urelease something abantu bekhombisa ukuyithanda nokuyithakasela iyona nto ke esinika ithemba nezivuselelayo nje sinike namandla ekutheni ngoba kuyabiza ungene ey'tudio njengamanje kwakude kunama big companies abekhona previously manje awasekho aseyifika kakhulu indawo zomculo izitolo zavalwa nje zonke into asikho isitolo somusic esikhona ngathi nje abemaningi ama shop of music awasekho yini itechnology take over so kodwa ungene e-studio mhlawumbe ugcina ungena ephaketheni lakho ubook i-studio iningi imali esuke ikhishwa kuze kufike ekutheni usuphuma ne-CD okanye usuphuma ne-USB ozoyifaka online so kodwa mawukhipha into abantu beyithakasela leyo nto ikunika ithemba ngoba sinemndeni akufanele kugcineni kuthiwe ekhaya hayi bo kapteni ngalokho uqulela imali emgodini ulambisa ingane ngento engabuyisi lutho kodwa nje abantu beyithakasela umculo bewudownloada benzani iyona nto esizuza ngayo ezabaculi ngoba khona okuthuke kungena so lokho kuyasijabulisa kakhulu. Okay, so from over the years when you started singing iMaskandi up to now, ningathi achievement yenu like from the time eliqale ngakhona to now, where do you even see yourself in the next 5 years? Ama achievements wenu aliphatha kanjani, like yini eseli achievile so far, yini elifisa ukuyi-achieve in the next coming 5 years? Kulokho noma ngeke ngikubalule emoyeni kodwa kuningi esikuzuzile ngoba kunento kanje mhlawumbe abantu umuntu wayibuze mawukhipha i-album yokuqala omunye umuntu usuke ethi ngifuna ukuzwa amazwi ngobhoko ukuthi abantu bazoyamukelana bazoyithakaselana usenawo so mayamukeleka uphinde ukhiphe yesibili uphinde yamukeleke bakhona futhi abantu abayibekhiphe futhi ngoba usibani lomculo i-album yakhe wayeze kahle waphelelaphi wanyamalala washonaphi kanti no izinto engahambanga kahle so kulombuzo ekutheni yini esesizuzile mhlawumbe eminyakeni futhi ezihlanu 5 years ozayo sizibona sikuphi sizuzeni kuningi esesikuzuzile ngoba kunamakhaya uthothi egcineni mina nje njengami nje uthothi uyithola usuyi breadwinner ukuthi wena osomisa ikhaya kunabantu abathembele kuwena kunezinto ke ezimcibikisho ezenziwe emakhaya uthothi kuzona zonke lezi kunabantwana uthothi fanele bakhuliswe bafundiswe ulekelele futhi naku ululisanda nakwabanye abantu bona ukuthi ayibasadinga usizo so kuningi esikuzuzayo kodwa futhi ufuna ubheke nakubantu abakusurroundile mawukhona nakho uhlephule leso sinto ubahlephulele so ngokubuka umusic noma indima yomculo iyakhula kakhulu ithemba likhona ekutheneni mabekwazi abaculi ukuthi mabekhiphile mhlawumbe within iviki uthi uyeza ukuthi umuntu ingoma yakhe online isinama viewers ayisigidi million or above lokho kukhomba ukuthi umculo uyakhula siyaba encourage abantu siyabagqugquzela abantu ekutheni ngempela umculo abawudownload endaweni ezifanele kodwa bese bekuyeka ekuthaneni mawusuyitholile ingoma kaCaptain hayi mina mfethu senginazo noma mina sisi senginazo ngizokusendela via WhatsApp leyo nto iyawulimaza umculo ngoba kuyi-copyright asizuzi lutho ngalokho ngoba ngenkathi uyi-displaya noma uyisabalalisa via WhatsApp ulimaza abantu abaningi mina ungilimazile ngoba kunemali engifake lapha e-studio kufanele ibuye manje siyagqugquzela ekuthaneni ngempela abantu abawuthenga umculo endaweni ezifanele ukuze siqhubeke sizuze futhi sikwazi ukuthi sikhulise siphilise nesizwe nabantu futhi abakulandela ngeqiniso bangasho ukuthi uCaptain wanyamalala washonaphi kanti no ingoba umculo wami ubungathengwa ngendlela bebe uthola abantu bavele basendelana kunama group omculo amahlukahlukene kunama group emndeni ama group abangani ukuthi vele ithatha ingoma umuntu idisplay egroupini uyacabanga ekutheni uzozuzana lo muntu so siyaqhugquzela ekutheni izinto enjalo bengazenzi ngoba ngempela ziyasilimaza bekunama CD awekho ama CD sithembele kuma online manje ekutheni abantu abawudownload umculo endaweni efanele
ukuze siqhubeke siphile ngoba lento iyisinkwa kuthina akuthina sonke futhi esikwazi ukuthi siqashwe ngoba ngike ngasho ekuqaleni ekutheni uqashwa kuma-event nakuma-gig iyona nto esiyenza ukuthi kube ngcono na ukwazi ukuthi njengoba kuDisemba nje uthi hayi nami ukhisimusi nginawo uhappy new year nginawo kodwa mangenzeki kuthatha kube nzima wesiphathi ke mawuthi vele nabantu angabe bayadownloada umculo bawuthatha ngendlela errong So lana lithi uWhatsApp uyawulimaza umculo. kakhulu Because umuntu like for example mina mangifuna isong yenu umuntu angishare through WhatsApp. yeah. Lina you don't get anything. But ma downloader from a specific like yeah. place niyagain. Kuno Apple Music, Amazon Music, vaya nje kuma digital. Indawo ezikanjalo ke ko YouTube. Indawo ezikanjalo ngempela ekutheni siyabagqugquzela ekutheni abantu abawuthole. Siyazi ukuthi akuthina sonke si-afford idatha njani ngoba leyo nto isuyidinga idatha nemali. Kodwa egcineni siyagqugquzela ekutheni ngekathi uthatha nje usenda via WhatsApp mina usungilimazile. Usuphuce abantu abami isinkwa. Usuphuce abantu abazi ukuthi hayi uCaptain Mary Lizile sizothola u1 no2 no3 no4 I'm sure liyezwa balandela ukuthi stop sharing ingoma zabaculi kubo WhatsApp go kubo YouTube Apple Amazon ni download cause this is their way of living indlela abakwazi ukusupporta ngakhona ifamily yabo. Okay, ngaba khona into ubhuti angathanda ukuthi ashiyele abalandeli. Any advices for ingane encane or maybe omunye umculi ongakwazi ukuthi asukume kanjani yini advice elingamtshela yona? Ikhona ngempela mhlambe nje ake ngiqale kubalandeli ngoba bona belungu bethu la siyabahlonipha kakhulu as much as nathi sifisa ukuthi sibahloniphe ngoba kunabo kubhlungu ngoba siyangena la enkundleni zokuxhumana ku Facebook bani so abalandeli ababahlonipha abaculi lento le umsebenzi baculini yebo ngaba nalo iqhawe lakho ukuthi mina ngilandela usibani ngithanda usibani kodwa ungazi uyithathe lento ifana na njengamaqembu ebhola legcineni kuyahagwana masificana lasificana khona emcimbini thina siyaxhawulana umfethu njani siphuze ngisho idrink ndawonye hayi ukuthi sekunobutha njengomdlalo kodwa oyibusiness ngokumsebenzi abalandeli abayihloniphe ungagcini nje ungena ezintweni ongangena ekuzona usuthuka abantu kunabantu abapostela ukuthi waposta nje uzothuka umculi thizeni ayamukeleke lonto ibhlungu futhi ngoba usuke ukhuluma ngomuntu onomndeni onabantwana mhlawumbe onanomkakhe so uthothi onabantu bakho abamthandayo uthothi umuntu usethuka ngenhlamba kwenziwa zonke izinto ku Facebook abalandela umculo ngendlela okuyiyona nasemcimbini futhi makune line up ekhona ukuthi emcimbini othize iposter abacula bakhona ingoba abafanele labo bantu ukuthi babe kulelo thuba even ingane mayizalwa iqali ikhase bese iphakama igaqe bese kuthiwa usiyacathula akekho umculo othi ezalwa vele nje adume kodwa abanike futhi abaculi ithuba ukuze nabo baziveze bazeke kunento ebhlungu esiswami njengoba ngithe ngicela ukuqala ngabalandeli abayenzayo abalandeli uthothi umuntu aphuza utshwala isiyafika mhlawumbe inyukhama umuntu ofika endimeni lo mhlawumbe uzofaka stage sebeyamhahamuza baphuza utshwala bamjijela ngamabhodlela abakhombisa ukumamkela uzokhula kanjani lo muntu izinto esiyasibone via social media okanye uyibone in real ngoba siyayihamba imicimbi uthothi ukhona uthothi umuntu usehlubukile usukela futhi uyojabulisa abantu ubuza uyakhala mhlawumbe ulimele so nje sicela inhlonipho ibe khona kubalandeli bawuhloniphe umculo bahloniphe kwabona ngoba mawenza into futhi kukhomba ukuthi nakini ukhuliswe kanje lonke iveze kuwena uphoxikini uphoxa isibongo sakini uphoxa abantu bakuni uziphoxa kwawena njengoba ngishilo ekutheni lento igcina ukuthi abantu bagcine bengahloniphi futhi bangasithatha serious nokweminye imicimbi yo jazz nakweminye yo afro pop etc uthothi bathi hayi umculo kaMaskandi ngeke siwufake labantu abahloniphi labantu banodlame yiloko engicelayo thina abantu abawuhlonipha umculo bayihloniphe bona mawuthanda umuntu umthande ngokweqiniso kodwa ungagcini ukuthi hayi ubana kazwana abekho abantu abangazwani la umculo lo abekho abantu abayizitha uthothi usuthi hayi sibani ulwa nobana leyo nto afuna iphele umculo nje
Mangihlehla mhlambe kubantu abasakhula ngingakugqugquzela kakhulu ekuthenini ngisho ngawuthanda umculo kodwa imfundo iyona ezoba isikhali sakho sanguna phakade. Imfundo ivula iminyango ebingeke yavuleka. Ngemfundo nje kunama scholarship, kunama bursary, izinto othi nje awukhiphi ngisho isent izokuthatha imfundo yakho ngokuthi uyithathe serious nawe wayimisela ngokufunda. Usuchasiwe ufunda uzothola umsebenzi ekutheni abafunde bese bekuthatha komculo kodwa umuntu esazi ukuthi hayi sengifunde ngaqeda mhlawumbe futhi sengiyasebenza sengiyimele ngoba uzothi mangingasahambi kahle la emculweni bese umuntu athatha izinqumo ezirong kanti uyena owagagamela. So nje umuntu osesemakhaya osafunda izikole akakwenze nje kodwa angagcini ukuthi sengimisa izinto ezibalekile angisadadishi angisayiniki isikhathi sokufunda mina sekuduma umculo. So lokho kusuke ku-wrong kakhulu. Fanele ube umuntu ozokwazi ukuyimela. Uthothi nje udokotela thizeni kodwa uwumculi, uthisha thizeni kodwa umculo, mhlawumbe unesi kanjalo kuningi kodwa okubalekile imfundo hayi abangayiyeki kodwa nasemazingeni aphansi ezikoleni zikhona amakwaya yini icathamiya izinto esifisa ukuyibona zingapheli ngoba silala sikhona so captain namhlanje saqala sacula icathamiya emakhaya ezikoleni sacula emakwayeni kanjalo saye safika la awuvele nje uthi boom khona la kusuka khona kancane. So lilonke nje ngigqugquze ekutheni hayi intsha ayihloniphe nje igweme nedakamizwa okuyizinto ezibulala kakhulu isizwe. Bagweme lokho bafocus ezincwadini okuhle kuyobalandela bayoba nekusasa elihle neliqhakazile. Okay, lana lingakwazi ukungitshela ukuthi yini elifunde kuba ukhansela? Lokho singifunde kukhulu engikufunde kuba ukhansela Mkhize ube ubaba kimi ngimncane ngoba ngixhumane naye ngajoyina amaqembu akhe ngisemncane kakhulu kodwa ube nesineke kumina waba nothando wangicathulisa noma angifikanga mina ngiyitshe nje ezirafu ngafika ngempela ngiyitsho bona nje liyakhazimula lidinga ukupholisha lapho ukuze lishayine kodwa nje ikhono lalivele likhona kodwa ngokuthi phela bengisukela emakhaya okunye ngingaqondi ukuthi kuhamba kanjani wayesengithisha lapha nalapha akabanga nokuthi angivalele phandle iminyango eminye wangikhombisa ukuthi hayi captain ukuthi kwenziwa la ukuthi kwenzeka kanje yabona nje kuningi engikufunde kuyena ukwazisa abantu nokuhlonipha into yenzayo ayikho into ade ihlonipha njengomculo. So nje kuningi nokukholelwa kumina ukholelwe kumina ekutheni naye ubeza esha isifuba asho ukuthi hayi noma kuthiwa kwenzakalani ngami nansi insizwe engazi ukuthi iyosala ibambe ngoba besithi masihamba nayo masingena ngempela stage noma kuthi ikuphi mase siyibiza noma ngifeel noma ngonakele bayangithanda abazali bami noma ngifeel noma ngonakele bayangithanda abazali bami uyabona kuyenzeka sometimes ukuthi kubhukhwe mhlawumbe nibhukhwe endawo thizeni i-environment asiyicontrol uthi mhlawumbe umuntu angawa ukapteni ngizwe ukuthi ivoice yami ayikho esimene ekutheni ngingacula ukhansela waba nenhlanhla ukuthi usene backup yomfana azi ukuthi hey nayi mic icula wena. So uthothi egcineni even estudio kuningi nje. So ngifunde kakhulu futhi ngiyahleze ngimbonga ukuthi wanginika ithuba wangi-introduce emculweni kaMaskandi akazange angilahlela izandla akashonga ukuthi mangidlala naye lo mfana uculisa kwami kepha wangisondeza wayesethi no mfana wami ngizokufundisa okuthize kuze kufike ekutheni i-instrument umculo udlalwa ngeginci ngafika mina endimeni ngangakwazi ukuthi isiginci kambe kwakhona sikhaliswa kanjani. Namhlanje mangihlele ekhaya isiginci ingoma iphuma endlini ngithi ngestudio sengiyakuleyo angibambezela inhlobo mangisestudio ngoba ngisuke sengiyiqedile ukuthi isiginci sihamba kanje ukuthi nokuthi kanje. So kuningi engikufundile kwaze ofika ekutheni nje nami njengokapteni sengikwazi ukuthi ngiculela abantu njengale ngoma nje engishilo ukuthi izophuma ngempela ekuthatha ikubeke ngereality yezinto ezenzakalayo kodwa isukaphi kulo yamuntu obeyimentor kumina waba yi-role model kumina waba yisibuko waba yisibonelo kwazi bafika ekutheni uNkulunkulu uyahlukanisa naye. So nje kuningi engikufundile
kuba kumkhize nalapha khona nabanye ngoba bekuyiband nabanye obaba obakuDumisani Ntambo ngoba kuphathaphatha ngoba kuMasefana bonke babobaba kumina bangamkela kwaze kwafika isikhathi ekuthenje nami ngingokapteni ngiyakwazi ukuthi ngizimele so kuningi engikufundile futhi ngohlezi ngikubonga lokho. Hayi siyabonga but captain, so ningakwazi ukungitshela ama social media accounts wenu ne number zenu ukuze umuntu mayefuna ukufonela alibooke lizomculela ku event or limculele anyway bayakwazi ukuthi belithole. Lokho singakwenza ngoba vele kuyenzeka ukapteni ukhona via Facebook uyatholakala ukapteni Mhlongo ikanjalo nje mhlambe kwezinye indawo like mhlambe ma contact details anginankinga nenamba ngingayishiya kodwa umuntu mengithinta kube ukuthi ngempela ngithintela into eqondene nomculo kungabe ukuthi umuntu uyangithinta usesha izinto ezingaqondene nomculo inamba ithi 072 97 08 842 072 97 08 842 inamba ukapteni atholakala kuyona even kuma CDs from ayikazi yashintsha indaba le number ayikazi yashintsha so Okay. kulapha abalandeli bengifonela khona bancome bagxeke labagxeka khona ngokwakha besho ukuthi hayi captain sicela usiqinisele ukuthi awusedele ukuthi so bangangithinta abantu nabo abahleli bemcimbi siyadinga ngempela abasibize so fika futhi sishanje ingoma ngempela sibize khona ngoba kunengoma nje ezophuma kule ngoma ethi ishuthe sakuyivula kunengoma nje njalo kule album ezophuma ethi ishuthe sakuyivula i-title album isihloko sayo sithi angiziboni ngimbathela omunye so siyabonga kakhulu kwimbeleko ukuthi nje basibize bazokhuluma kanye nathi ke sikhulume nabantu sizizwa sisekhaya kakhulu siyabonga kakhulu dadewethu Chantel. Okay, hi. You're welcome. Okay, balandeli, don't forget ukuthi limlandele Captain Mhlongo. Okay, I just have a few words to say to you guys. Education is the key. Ungaze wazibona umaskandi usubona ngazathi uzosurvive ngawo because the day usiba nzima uzoswela iway of living and you end up doing the wrong things elifini. So noma ukumaskandi mele ube nomunye umsebenzi on the side because you cannot depend on umculo wodwa ngoba naye enjushilo ubhuti uCaptain ukuthini funda ube udokotela noma ungazi uyenza umaskandi wakho kube se-siding. Okay, thank you so much. Don't forget to subscribe, like and share. Bye.